Umndeni kaNoxolo uthi umfanekiso we-CCTV ukhombise ephuma endaweni yokucisha ukoma aye kuyo nabangani bakhe ngobusuku anyamalala ngabo. Kuyavela ukuthi wehamba noSembile noMathandi ukuya at the second location, which is called Kwamlaba at the tavern. So in there they have the cameras that shows everything that's happening in the tavern. So sabona ukuthi babehamba nabo, emva kwalokho ke masiphuma around 10:30 she went alone. The camera took her and wazwajika ikhona kwabonakala ukuthi uhambile and uhambe yedwa kwelo tavern. So emva kwalokho ke asazi sikwenzakalani. Umngani wakhe uthi akazi kwenzekani ngemuva kokumshiya endaweni yobumnandi yena esebuyele ekhaya. I went to her and I told her that I'm going home now. It was around 4 o'clock. I told her that I'm leaving and she said she's having other people, so she'll stay with them behind. And then I left. I got a lift from the guy I knew from high school and then I left. Amaphoyisa athi kutholakala isidumbu sowesifazane esishisiwe endaweni engekude nalapho kwagcina ukubonakala khona uNoxolo. Umndeni wakhe uthi uzokwamukela noma yimiphi imphumelo ozoyithola. Mhlambe ke kuloko okutholakalayo lapho lase sokwenza khona DNA engathi ngavela ukuthi kuyaqondana yini ngoba phela sihlungu nala ulwazi bakwethu siyacela ukuthi asitholise ngoba phela silahlekela. Amaphoyisa anxuse noma ngubani onolwazi ukuba ezenganeno.